shelter were cleaning, Kuvele phuma ibhodlela phansi iqhashelile. A bottle underneath. Bathi bathola ibhodlela igcwele umuthi. They found a bottle full of Umntwana vele eshokheka awe ukuthi The child was just shocked and just fainted. uNkulunkulu uthinta eBritain ukhipha izinto eBritain. God is touching uNkulunkulu things ikhipha in Britain. nasehemeni. Even in Ngiyakhuleka namhlanje. La uhlala khona izinto ayiphume. La usuka khona izinto ayiphume. Kunabantu abasuka esontini kaGwane. Ngiyakhuleka namhlanje. Asiyophuma kaGwane. Kunabantu abasuka ePlesi, abasuka eBritain, abasuka eShimori, abasuka eMasoti, abasuka eBhetali. Ngiyakhuleka namhlanje. La usuka khona zonke izinto ey'bhekwe phansi namhlanje ayiphume, zonke ziyaphuma. They are coming out. Ngijabulile. I am so happy. Angifikanga kababa, angifikanga ngisangena kwakhe, I never entered his kodwa room, uJehova wathuma ingelosi. but the Lord sent his angel. Uma kuthi kubiza ufakazi namhlanje, When we call for ngibona testimony, ugogo uZulu ihambela ngenyawo I zakhe. saw Gogo. Hayi bo gogo, kwenzakaleni? Wathi futhi ukufika kwakho kuvele kwashintsha impilo empilweni yami. Kade ngifuna kunzima ukuhamba, kodwa manje ngiyayihambela. Ngiyakhuleka namhlanje, amandla avusa inkosi. The power that rose Jesus from the dead. Sime ngenyawo zethu. Let us stand on our feet. Senze njani bazalwane? Sesimise isikhathi. Hey, uJoshua simise, nasingasimisi yazi. If Joshua could do that, we can also do that. Manena hlala, sesimise isikhathi ma. Hayi. Hallelujah. Ngiyacela. Amen. Hey, kunomndeni la. There is a family here. Umndeni kaMavuso. The